Musemthanda uba serious. Hayi beke. Why amantombazane excited ngokuthi noma engenandaba noma ejabulile ngokuthi the boy child is being left behind in South Africa. Minister of Education uthena abafana abapass baya drop out. Amantombazane athi ngoba sina sijahe ukujahe forex sifuna ukwenza YouTube noma nani. Asifundi. Yes. So ngithi mina why amantombazane bajabulisa lonto leyo ukuthi siyasale ngabe baba worried ngoba all of bagcine sebaba yilento sebebila abafana abangabafuni bamba inkunzi benza yonke lento ekuthiwa why abafana bengafundi? Why? Akazi yini why abafana bengawork hard njengamantombazane? Amajuda afuna ukwenza imali fast. Wrong ke. So inkinga yaba inkinga ukuthi isociety nje ukuthi simele sifanga ngabe si worried. Fanga ngabe so kahle umfana kumele agqugquzelwe, that's what.